Yabona kunento engizogcina ngiyishilo la. Othi ngisho futhi lento ngoba iyangiphazamisa. Yabona le statement esithi imali angiyiboni ukuthi ishonaphi. Ayikhona manje. Iyaphazamisa leyo nto. Uzoyibona kanjani imali ukuthi ishonaphi amehlo akho engekho kuyona? Ucabanga ngayo imali kodwa amehlo akho awekho kuyona. Yabona mina ngiphuzile utshwala mina. Hayi kancane futhi kakhulu. And I think I was justified ukuthi ngithi imali angiyiboni. Angizoyibona kanjani ngoba ngangihlezi ngidakiwe. Yeah. Is it the case for you? Abanye baze bathi ingathi idliwa izilwane. Mina ngathi in this case uyisilwane. Wena ungamane uthi kunesilwane esikuwe esikwenza ukuthi udle imali wena ungayiboni. Ikhona imali elahlekile? Cha ayikho. Khona kube kuthiwa ikhona ngabe uyabonani? Cha ngaba ubuni. Ngobani? Amehlo akho awekho kuyona. So kumele sifundisane ukuthi wabeka kanjani amehlo akho kuyona imali khona uzoyibona uyiqede kahle uyibona ngalesi sikhathi. Ubingelelo changes akasho ukuthi kungenzeka noma yini noma inini noma kanjani kunoma ubani ngoba impilo ayisiyona lento ocabanga ukuthi iyona. Possibilities are infinite in the universe. Your own consciousness is your own limitation. Kukude lapho esisuka khona futhi kukude lapho esiya khona. Beka phansi umoya ungatatazeli uyabona. Yabona mfethu, ungahamba uye kumfundisi wakho, uhambe uye enyangeni yakho, uhambe uye kumvangeli wakho, wenze konke othanda ukukwenza ukuthi ku-spiritual wena. Kodwa ukhumbule lo mthetho othi as above so below, as below so above. Uma wena u-spiritually aligned, pho kungani wenze ama-decisions are-terrible ngemali na? Ngoba uma u-in alignment spiritual, pho ucabanga ukuthi umfundisi wakho ozokumanejela imali, inyanga yakho ezokumanejela imali, ubani ozokumanejela imali? Wena. Ukhona umuntu owavela wezwa sekuthiwa nje unama million and billions akazi kodwa ukuthi aqhamukapi. At least ke bakhona abashayiswa izimoto bayazi ukuthi iqhamuke blue mali. Kusho ukuthi